Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukonje indlela ongummeli kaKelly Khumalo ecaleni lokubulawa kowayengonozenti we-Orlando Pirates uSenzo Meyiwa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibula khona le video. Mangoqala usijoyinela lekhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ukonje indlela ongummeli kaKelly Khumalo ngaphambi kokuba umshushiso ombuso umnumzane George Baloyi abize ufakazi okuyiphoyisa elalibizwe endaweni yesigameko usejenti Ithabo Mosi. Ngaphambi kokuba ufakazi angene umbuso uba usofaka isicelo sokuthi ummeli kaKelly Khumalo ashenxe ekubeni ingxenye yokuqulwa kwecala. Kwamanje bathe akukuhle ukuthi kube nommeli ozoqapha ukuqhubeka kwecala uma umuntu emmele engakabizwa. Kuchaza uBaloyi ijaji uChifiwa Mawumela libe selisamukela isicelo sombuso laveza ukuthi uMakadalini Munsamo ngummeli kaKelly Khumalo ngabuya uma umuntu ammele esephekwa ngembuzo bese kubonakala emva kwalokho ukuthi uyaqhubeka nokulalela ukuqulwa kwecala noma cha. uMunsamo uthe akanankinga nemiyalelo yenkantolo uyayihlonipha wabe esesukuma ephuma kanjalo. Liyaqhubeka ke icala njengoba nofakazi eqhubeka nokuchaza zonke izithombe ezathathwa khona endaweni yesigameko. Bafethu ngizofisa ukwazi ukuphala kweni ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje. Ungibambeke evidweni elandelayo.